Jona sanjeni. Jona sanjeni. Kuyasabeka. Shiswa igazi wethu nje kuyasibuka. Shiswa igazi wethu kuyasibuka. Mina umqondisi Kuyasabeka. Jona sanjeni. Kuyasabeka. Kuyasabeka. Yini kuze kunkulu? Esindoda! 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 Ayihlale phansi, bamba umthetho! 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 Ngifisa ukusho uDedani Mabhunu lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo into ekhaya gijima. Ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda unqamulela bakwethu, ngingakhuluma mhlambe ngise ngijike ethawini ngimemeze ugadlu lwentaba. Uma bembuza ethi mfana ngowaphi, ingalo uzihambile-ke ngenxa yezepolitiki, niyazi gadlu lwentaba. Mahamba bembuza bethi mfana ngowaphi, ngampela kwenzeka njengoba ngiwubeka lolu mlando, ngiwubeka kabi, ngibambe imayikhi mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba. Kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini, bathi uzwe nje kepha uzwelini. Mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe, umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenzeka kusho ukuthini uma ulalela. Ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke iy'nkalo, angiqedile ngayo, ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugadlu lentaba uzwelini ezalwa, uzwelini ezalwa lo muntu ugadlu lentaba bembongela umuntu ezelwe selu kwalina senowufakazi bethu lapho ukuthi lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona. Yena-ke uzalwa umvashi ugidizita ibona. Ugidizita ibose lo owumvashi uzalwa usitimela. Usitimela yena ezalwa isitetemane sikamanombolo Insizwa engiyimemezayo ningizwile ngisho. Isitetemane sikaMamunongula ukhokho wethu loyo osizalayo, esizala njengokhokho. Zinsizwa zakithi, wayenabo nabo abafowabo. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngedwa, ngampela kushonile la, ngiyanqamulela, ngizama ukunqamulela kukona konke lokhu engikhulumayo, kodwa ukube ithuba belivume kahle, sivuleke endaweni evuleleke kahle, bengizosho yonke indaba, ngoba nabafowethu bakhona, ngisho nobaba, obaba omncane, abafowabo baba, abafowabo babamkhulu, bengizobasho bonke. Hayi ukuthi ngibajomba ngoba ngeya ngibuka indlela yokuthi ngicela basinqamulele. Ukunqamulela kwethu-ke bafowethu, sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya, iy'nsizwa, amabutho, umhlabuhlangene wonke, iy'nsizwa ey'phuma eGoli, iy'nsizwa ey'phuma oLundi kaNongoma, bonke nje abasemzini bafowethu, abasemsinga, balaphi abafikile, umkhanya kude. Wotelela! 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 Wena ongaganiwe, uyaguga unyoko. Wena ongaganiwe, uyaguga unyoko. Uyaguga unyoko. Obila mingena. Hlala phansi. Wopila Wopila mishona phansi. Wopila mingena. Wopila mishona phansi. Thatha amafoni usuqedile phansi.